ngiyabingelela ngizwakala into isilungu sishaya. Yebo siyacela besinganani. Siyamba umsebenzi wambhaleni. Apha ama-desk le classini. Asitholanga se. Ngibhalele ama-desk anga umsebenzi wakho. Kodwa ke siyabona usiphost July futhi sifunza kwe-reading period. Awusekusipha manje athena usemajoli. Yazi noma simpiwa ngokufika isamanje kana uhambe la. Hamba la. Hamba. Athe ngizothola ama-tips nje. Ayasinendwana ama-chips akho hamba la. Awubazini mfethu. Bathi othi uQueen manje mfethu. Queen wahambeke yakhe indlela nami ngayihambeka neyami indlela ekuseni kodwa beza la esikoleni. Ya wena. Liphi i-desk? Akhona selamile ngiseni. Bapha abantu. Baba sebabhema bangixoshile. Uthe ba? Babhema se. Ngiyafikile nazo ugwasa. Ngisakuthi letha la yoshisa inkantini afike sibathi kubhema kahle mfethu. Kade la igoli. Ushuka insangu, sikole insangu. Ushuka insangu. Ngizabhalela lapha bashona insangu. Mfethu namsayiphi. Laba se. Sitheni la bhalela namadesk insangu. Cha se. Yini le wala. Kuba isihlahla sensangu. Ayo se. Ngibhalela namadesk. Manje. Sambe. Manje ngimthemba mesazi manje wena ngayakho mina. Awusengenzeni mina malume. Hayibo umshana ngizokupha umshana. Mama akathafuna ukudla manje. Ubethela ufana umshana angafika manje. Nawo malume ethi saba mina ngaxolisa malume. Umshana bona uphinde njani ngixolile ethi inkinga umshana. Yebo malume kodwa mina ngisahluphi malume. Hayi okay umshana. Ngisho kanti ngiyase. Mfethu. Namanje kusasa cabanga. Siwe mfethu. Ngifuna umsebenzi wami. Wami. Hlanje. Awusebenza. Sasa ngokusasa. Ngifuna ubhalile. Athina sesobhala Smith. Ngithi abanyona namadesk nenzani lapho uqiniseka kayini. Xolisa se. Oh, yeah, madoda. Ya nganisiza ngani? Oh, uthisha omkhulu. La office lethisha omkhulu odangala kodwa ngathuma umfana. Mfana hambula ngithisha omkhulu. Yebo mfethu. Sheshe. Ngihamba futhi dawo insanga. Awuzange phela madoda yini manje? Nami ngiprincipal la esikoleni. Awusenosala. There's space, also has space. Uma logo there's space. Okay. Skip out. You come up with a band of it. Yeah, skip. Okay. Tulo iba kuthulu, you come let's go to Sona, the number up there to the bus. Ketanga. Okay. The number? Oh, number 079 160 77 10. Okay. Na bekuphaka lo. Uzofunela wena. Futhi ngifuna uhleli usocingweni nabo ungasuki kuloyo ngoba angifuna negama la. Mina samka. Now to feel it la. So sasela khona ukuthi umalume wakho ngamazi yabo. Namazi mazela kudala. Okay. Angithathe ngise lokuzeni eklasini yabo. Hey sir. Let's move la. Ongena ngekhathi zokuphuma kwesikole. Yena ngiyo. So skip umekhetha ngahle. Primary school. Sezongena. Yeah. Ngathi ngokuhluphana ke lo. Hayi lutho se, ngathi sisazoqonisana. Lutho se. Hayi.
Jabula wakwazayo ungazange wena angobhala emsebenzini Wena la se. ya kana ya sengaza sika Mimi kama la mskipa. Hapo sebani. Skipa. nishikan yini seninkohli ukuthi muba anisukume futhi anisukume abafundi banga sibahlupha nje nawo. Kalananda nobhuku njengoba lena no Ya. Wona bakusina ufana balokho. wena wahlala phansi ngapha Sele kuyochaza. umsebenzi omqedile sikumkhulu nesikhathi seshayizi Ya, noma singayishiya ukuba umsebenzi wami kusasa ngiphusana bafundi Yeah. sikhalile nayizelo skip. Hamba kanjani? Hamba kahle. So kanye ngizelele kila. Wasigcina isikhathi. Bizeleni. Yeah. Khona impahla ekuphathele yona lawo. Nansi. Hayi. Ucela ukuthi uyiqede mase kuneze ngiyafuna uneza yonke. Ngeke. Izinto ezikanje mina. Hayi. Manje le mpahla ufuna ukuthi kuphushele yona. Ngifuna uyiphushe esikoleni nangaphandle. Esikoleni Ya, esikoleni kakhulukazi futhi. Ngifuna uqeda abafundi ngalento le. manje ufowenu Mfowethu, sinomlando mina namfowethu. Simlando siwa mude kabi. ngoba libeka kanje ipayipi. Uzokwenza lokho ngenkani. Yebo, angizokwenza. Bamba nakho, uma uba nenkinga futhi endleleni. Bathini lapho Skip ukubani? Ora sekwezi. Ngizodlala umsebenzi khona staff emkhombisa sona. Sure. Yebo lokudlalana no-green face. Ya ngibheke kodwa le experimenta futhi. La ezokuthina usingisithenga ukuze Manje ngidlulisa u50 ngiyanikezela kodwa ngokubuya. hayi inkinga beshoshoba vele saqala futhi. Mesiya kahle bengizoqhamuka nama customer nabo Ubize nabanye ngafethu. Yeah, Ushaya kodwa ngisinikile homework. sinikanga mfethu le. Sure. Ya bana le dosi sana bani siya staff salumjitha lo. Awaphathi wenzanda. Awufethu ngithenga nasi staff Awaphathi usudlala sidamezwa phathi athi nithi kuphathele inkantini apha. hayi yazi ukuthini mfethu sokweshisa mfethu intambama bese sishaya yokulala izwa la mfethu iya kanjani siyahamba hayi hamba plan Asirathi sona leso. ya hayi bamba nami into encane mfethu Hey! siya la mfethu la Hey! maphizo khamba la kolo Hey! mafata ya ajina akuthina sabe soshaya la fike Shosho, yayi. Eyangcolisana nale mpahla yakho. Ngela lezinto lezi. Emshani, wenzani la? Malume angenzi lutho malume. Manje wende ugebengu masisilanda semakhaya noma wakho kwenzela into zokugebengu la. Malume angenzi lutho malume. Ngokudada lezi zinto lezi qala Ushukela lo malume lo benzo ngobani. lezi zinto ngifunda emzini yami lezi. Yebo malume. Yabona ukuthi lezi zinto bayidayisa endlini yami. Yebo malume. Abenza mshani, badala kuqabanisa ngempela mshani. Yebo malume. Ngifunda endlini yami. Ngishanga jaqaqaka mshani. Yebo malume. Ya. Ukuthi ngifunda la wena idayisa nale nto le. Malume Ngihamba sengahamba. ngempela ngawo mshani. Ngishanga nje ngihamba. Ngqo. Yebo mfana. Sawona maskip. Ngaphila mfana. Yebo. Ngisathonya ubaba la Uthini mfana? uthe wena uyazi ukuthi yini amalweni uthe nginikezela. Ngawasha-ke mfana nawo namali okufuna uwawashe mfana. Nawo manje Skip wenza nini umsebenzi esikoleni manje kwenzani umsebenzi wenza nini? Awuyawenza umsebenzi. Umsebenzi esikoleni manje naye kufuneka wenze phela umsebenzi sawa. Uyawenza njengezinye. Funa ukumtshela-ke mfana ukuthi ngifuna umsebenzi wakho nje awenze esikoleni njengamanje. Ukumtshele mfana.
Sale. Ache pananga hapo hapana. So. Isitafu sakho bakhala ngaso kwalo manje ukuthi uzongiphushela so skip la. Ake kuphathele khona. Klaus Fingers. Kwane kinga ncane labo ukufonela. Ngikuphuma skip. Manje ucabanga wenzani? Ungidubula. Kodwa futhi uyabona into yakho futhi ngeke futhi hayi ngeke futhi hayi ngifuna ukuphuma mina kule nto le. Lalela utshela abantu bagadile lapho kade umalume wakho. Umalume ngithatha singamfaki le nto le umalume. Wakade Umalume umalume akenze wakho. ukuthi usemdala umalume nami uyambona segugele. Uthi mdala ngwana ngihlangane. Kodwa malokho ngamazi wenzani angithi. Manje usebenza kanjani? Wena thatha nani? Imali yakho sami ngihamba. Yangingcolisa futhi. Uthatha kubo uthathile isivele. Wawuthatha. Athinta ngalutho lapho. Into wena. Hayi. Sibambe kanje. Ukuse kubona masiqede lapho. Ilasho la phezulu. Mfethu angishisa mawala namhlanje. Ilasho fana. Hey, siphiko. Amba kanjani lapha? Sho, ilo mjisa lo egcina sibizela usela lapha khomba ezishisa inkantini lapha sishuka nalo. Dana silandele usephi zona mjitho abayighost la. Ayi kodwa sicela simnyama ngoba sidosile Dana simnyeka asinamandla sinamandla. Manje awusho mfethu afuna ukushaya kancane la. Inandi lento. ayikho le. Ayikho yabo thina abe kade safa besisanda ukungena ngibe sitayela lesinani kana siyayi Manje bani wephushayo ke lento le. hayi indaba ufuna ukwazi ukuthi uba lo ephushayo the nje wena bayafa abantu ba overdose manje indaba usufuna ukwazi ukuthi uba ephushayo hayi hamba la ngithaya sure ufuna ukwazi manje umuntu ayiphushayo le nto le Ayabheda lo. azi siyade nesambe futhi leshisa Shayile kude namhlanje. baba senze kahle ukuthi sishayele ngale ngasekhaya Kunayibheki phela ngisekhaya. hayi baba sicela impilo Shaya lapha. ukuthi ufake umoya kancane Ngeke nithi mama. Akhe ngibona kumshando lento le. Malume angenzi lutho malume. Manje wena ugebe masitilanda semakhaya noma wakho kwenzela into ngigebe la. Malume angenzi lutho malume. Ngayithatha ngithi. Kulesikole phetha sikakawenza umlando mfethu. Azi ngempela futhi. Hey phetha sihlale kancane siboke phetha uthi kuzoqhubeka. Suala. Acha khona. Espresso bale. Asiyakhona iqhama lo ngathi yakhona. Iqhama lo ngathi. Hayi indaba ingane aphambana nazo ekhaya. Awuthini wavela nenzini lo aniphume nonzi mlando. Awumeke. Lusuku lukhulu kakhulu khali intombi sabontanga ngimubi sifika kalula amamitha yahlangana nemithi sifuna namhla ngephuza ngiphalaza nginikeza ingudu yelinzi lusuku lukhulu kakhulu khali intombi sabontanga ngimubi sifika kalula amamitha yahlangana nemithi sifuna namhla ngephuza ngiphalaza nginikeza ingudu yelinzi sithi iminwe inwana emini iphezulu yomedi your girlfriend your fro that's my bestie iminwe inwana emini iphezulu your lady, your girlfriend, your fruit.
la ekhaya umlahla usuku olukhulu uNkulunkulu kosinayidosa abashisi basela ngomuda la ekhaya isigubhu siyathunga umkhathi sokuphusha ukhushi pleni igadi lapula weshadi business bar zijabula ngene senza umlando ayithona basuka suke lapho unguva lesojubo hamba babuzela izisihlalo hamba babuzela ingubambi Siphushise siphelile. Esiphelile kodwa ngahamba olandisini hamba babuzela Apha ethwadele yazi iphethu sibhema nomunye out ngale ngasi7. Akamuke anke lakho cabanga. hayi bo futhi nanibona Khona uthi sabhema ngale welinye cabanga ngoba nami yajampa ukuthi endlini futhi ngithi ngiyabala futhi hawe imali angena cabanga Qamuke anke lakho dane sabale yasashiya le staff lesiphansi. Angazi ke sizokwenza mhlawumbe sareleasile plus yaposta apha anke inkinga le. Awuphethe manje ukuthi sesiphelile nje usiphathe singekusasa. angisiphatha kusasa sikhulume ngasasa yinde ephathwayo kusasa Yakufuna nalokho. musufanje Sambini futhi. Angeke ukiphi? la isipanini yabo Kusiphanini. Okay, angeza angeke. Manje ukuthi manje kuthi ngiphethe lapha ethini. kulenga ngalokho kuleka kuzokwenzeka wona lokho So, sure yabo ayibona Olini sewugqoke kanjani? Yo baba. Hayi ngiyabona usho isikindi bawusikindi siza umconto lapho kanani. Aqala. Yala ngathi ngibonile ngani ugqoke nanesigqoko. Baba. Ngizothula abantu ngikhuluma ngani ongena mina. Hayi ngokuthatha. Oh, Sithembe President right. Hayi, sir, uyaphazama lo. Awukho ekhasini right sir. Bathi samse kunithini? Izulu nje. Nansi Awu sir. Ngithe ngizongisiza izulu. oqala Lapha iclass ephelele papa abanye Bathe bawucha. Oh, uzile. Ya uthanda bawo uthanda ukuvolunteer kahle. Besana ngene nini mina ningiboni ngistage wiza usanda kana ngomba baba Abaqele. Sebatholele. Batholele. ukugebe angese afunda umunye ugebengu noma isigebengu ufunda ngokugebengu akusho ukuthi isigebengu angese ngani komunye usho iziro wakho angifuni iclass lapha awugebengu force Ah, but indawo manje bokhethe mina. awuphethe uyakwazi phela wena ukufunda Undasi nje wena. Hawu. kalingeziwe la Ukuxazulula izinkinga, ukulalela, ukubonisana. Nine sign now. I am now sign. Who died to now? I am now dying. No sign pen. How face? Can't you know I pay to die? I don't know pay to. Captain MP, couple of friends, I'm just to speak and I talk. Oh, my face. Captain Safi. awuthi Now I'm to face. I pay to die love. Awuphethe kumphelele. Usashaya England. ayamosha lento sengiphushela abantu singayidayisa kuphela Ah, khona staff engifuna ukusizwa sangana yakho usuqalile itafuleni. indaba yensaba hayi Ayiphansi phansi. sayile Ayiphansi. we Sure. customer Yeah, siphethe le staff. awufetha ngesiphethe Awusiphethe kanjani staff sami? Letha awayiqale kanjani? Siyazushelele staff mfowethu Eba miyasidinga bani. Susifala manje ublock back wakho hlezi uphethe. shaba ghosta mfowethu yabo Yazi ukuthina yenza ukubamba. bethe nalesi Malini leso? nalesi 20 Hayi kingafani sure.
Bathini yaputha. Correct. Much. Manje mfethu usiphethe yini lesi staff? Yeah, ngisiphethe mithi sitholile grant. Akho ngithuthi sisukushaya kancane la. Ya nawe mfethu ubuye ufaka ungalokhi lokho engiloko njalo mfethu ngilokho ngifezi. Njalo mfethu Ungafaka kanjani uma ngitshela ukuthi lesi staff? Hayi wena uyofaka wena mina ngizobe sengisena naso lesi staff sengibuya sesishaya kanje uyabona. Mfethu. Akothi ufaka imali ungasaya. Yeah mfethu amanzi amancane mfethu. Sisishaya nalesi staff. Sure bafethu. Besitholakala bafethu. Hayi indaba ngifuna ukwazi umuntu sidayisa lesi staff lesi. Sonke sayibhenela. Hayi bafethu. Lesi staff sitholakala khona la eroundini. Ngicela isitshela besidayisa. Hayi ngikwazi ukuthola umuntu osidayisayo. Isitshela. La khona ukhanya into enyenzayo. Ayikuyona ukugaya biziwe ngokugaya. Sibona abangani bafethu ambani la. Sinazi futhi. Kahle ekuhlaki ningoba vele nini? Abani Nazi besimtshela amagama. Hamba. Asingengile. Tabane lezi. Asingengile. Tabane lezi. Sibona abajida baseklasini lapho. Ngiyacanga bekuyibona mfethu. Nalento le yabambana baba ukwazi ngisho ukubona bayana amehlo. Ya kodwa mfethu yazi ngathi ibona labajida. Ya bekuyibona mfethu. Nami ngibabona kancane. Woke up feeling godly. Wala skills amba. Aw sure. Sathi nomshashe engupushayo la. Agcina ukushaya nawe lezi impahla. Kodwa le mpahla khona ya 20 neya 60 neyalo na 100 mfethu. Mina ngine-60 rand nje ayitsheni lami. Ikhona 60 mfethu. Maphethe usezwa ngithuma mina sesitolo sinebhoyi mfethu. Aw futhi thathe futhi le mpahla futhi oleduze ligoqa nawo. Ngigoqele kanjalo. Futhi phela futhi u40 nawe uyobuya ulethe futhi. Olethe ukubambe lapha futhi awu. Nawu ngibala ngiyithina. Hayi grand futhi phelele futhi sure. Ngiyabanga. Uskipha mfethu. Kanti wena uphusha le mpahla mfethu. Ya fani mina. Awizolo nje uthawa umazi umuntu ephushayo. Awu bengihlala futhi awu. Kodwa sikho ke lapho mfethu nayazi nami ngiyayifuna le mpahla mfethu. Baba ungathi uthi impempe. Khona yamalini iqala mfethu yazi? Futhi ikhona ya 30 neya 20 khona. Kunginika yona ya 20 mfethu. Ayibona. Le mpahla mfethu. Ngibona. Madam, sabisi njani? Ngaphila madam. Ngami ngiyaphila yazi nganenhlanhla ahlangana nawe la. Bengiyesitolo ngiyothenga i-drink kanti sinywe ngo-5 rand manje ngithathe u-20 rand. Sacela ungiphathele 5 rand manje. Madam, inkinga kuno-10 rand uhlangana. U-right nawe ushintshe ngizokubuyisela ama-10 Hawu, Thabiso ingewayo. Madam, akuselutho le madam. Hayi khulula madam. Akusiyona ukhokheli la? Cha madam. Yaskip. Ya futhi hamba kanjani? Udla imali yami. Awu lutho mfethu hayi ubambe. Iphusha kanjani lento le? Iphusha kanjani? Hayi yaphusheka le mpahla le. Uyaphusheka impela. Hayi phelele mfana. Kodwa ke Hlukani uphushela impahla. kanjani manje? Bona uThabiso wala iqatha nje phansi. Thabiso ufunda naye. Ngibamba. Amele uphushela abantu abanje yani. Bawusikhuluma futhi. Phela nawe uya. La into omele uyikhiphe futhi mawe futhi udayisela umuntu yabo. Hayi khuleka le. Ezomthulisa. Wenze njalo we futhi. Afune Kodwa ke le mistake mpahla la. siyaphela ke futhi kuzomela uphenduleke. Khuleka ngalokho. Yakufa ke lapho yabona. Hawu Thabiso ingewayo. Laphethu sithina dosa nje Thabiso. Awe mfethu yazi khona into engicabangayo mfethu yazi. Cabangani? Mfethu yazi mfethu izolo yabo. Kade ngilanda le mpahla le mfethu lesi staff kuskipha yazi. Ya. Nawe awusafuni nokungitshela ukuthi lesi staff usithenga kuba. Asilanda lesi staff mfethu yazi.
Waqhamuka uQueen mfethu yabo. Ya. uQueen wangicela ukuthi angiboleke u5 wathi omunye uzonginyala esikoleni. Ya. Ngathi ngiyawukhipha u5 mfethu. Kwaba nestaff ucabanga. Khona lapho. Lapho mfethu. Hayi baba ungangifaki nje mina ngibhim leyo nto ungangifaki panama ngicela ibhim leyo nto ungangifaki ngihlanganyikela mina ngibhim leyo Awufuthi manje sonje njani angazi ngoba wena oyenzele Baba futhi siyahlala nje insimbi nizi ukuthi yakhala awusikhali insimbi awuyikhalile insimbi futhi yabo wena ye ukuthenga lento futhi kuthiwa futhi ubanjiwe phela ungitshelile futhi lo muntu imphushela le mpahla eqondile futhi ishubile mfana ubanjwe ubani uQueen mfethu ucabanga ha umede mfethu angangifaki mina ngazi lutho singene ngaphakathi lona best amachita nena njani madoda ngesigilile uchithi abani jampile phana ngaphelenzile ama-homework Abafuthi sakhuluma nghomework mina ngikosteliwe sihlangani Abafuthi nathi kumele nizame nje Thabisi, yalazi icala lakho ucela ungilandele. awungenzeli mina sazi masiphathi ngijabulile asivela impambo zoyithola Principal, ngize ngathuthuka la uyangidinga. Ya, badingakala. Imayelana nani-ke leyo? Ngingabudlala ingane yami njalo. Hayi, yabona nje mfethu uMedem mfethu uyaziyo le nto mfethu. Ungangixoxela kancane nami, wena kumele ukuthi uzoyichaza kabanzi ukuthi wenzani. Yes. Nangivamisa awumali ngibekwa yini la Ungazolinge nje umbuzo lo doti ukuthi ngibekwa yini la. Ngoba ngikuthumile izolo wangabuya lento ekuthumele yona. Izolo ngimbabe ndikhokheni. Iqiniso lengizwa ngani ngothisha wakho ubuyenza lona. iqiniso ngalona Ngiyithi la ukuthi uzowenza leyo nto la esikoleni. Awungitshele impela ukuthi ngithatha leyo. Uthatha baba. khona umfana bambiza uskipa la principal Uskipa. Yeah. Lo ofunde eklasi nami. yeah Ngicela ukulala. Angikholwa le nto yenza la. Hayi nami sazobe ngithusa ngizafuna ukuzwa nje kahle. Wos. Skip. yebo se Senze udaba la, ukhuluma iqiniso lodwa la. sengenzeni namanje se Lento dayisa singayazi. Usidayisa wena la. hayi se angidayisi ukuthi Zomosha isikole nje wena. Khuluma ekhokheni. Uba umdayisela wena. Uyofihla futhi la back. Ufihla. Boy king. Uyofasa wena. Esikoleni. Hayi bo. Let's go. Stand isigqokile. Ngobe ngizwe ke namhlanje. Yanda. Yebo ngithi Udayisela bani lento le? semfoni udayiselayo nami wangiforce wathi bengabuza ngidayisi lento le izobulala wonke umndeni wami nawe ubhema lento. Yeah. Yiphela le ngithole kuwena izolo. Yiyona nje. Ngizofuna ngofundisa. Samenza Wena ukuthi usifanele usaspendela esikoleni. asengaxolisa se nami ngangifosiwe se Ngabona izingane lezi ziyisa ngempela. Ngale nto lapho ziyisa impela nawe. Uthi idayisa lento le. hey kaze bakuzimisele. Mina ngabe ngingaphinde ngenze lento eniyenzile neso. Ematema kamina ngisangalethu Principal ladingeka la ayethe njengamanje ngicela uphuthume. Kwenzenjani manje? Kwenzenjani? Nathula bo.